Ngaphambi kokuthi kuqale lo mdlalo, abantu bakhombise iziphiwo zabo ezehlukene ukweseka iqembu lesizwe ukuthi linqobe. Ukunqoba kweBafana kubuyisa injabulo eyagcina ukubonakala ngesikhathi iqembu linqoba i-AFCON ngo-1996. Umqeqeshi we-Bafana uHugo uthi ukujabulele kakhulu ukuthi ezakhe zikwazi ukuguqisa iqembu eliyihola phambili ezwenikazi Afrika, kanti namaqhinga abawasebenzisile kulo mdlalo abasebenzele ukunqanda iMorocco. Very happy today. We beat Morocco. And it's not only because we are in the quarterfinals, but beating a team like Morocco is something special. This is a very good team with very good players, but we did the right analysis. And the way we played, the tactic was the right one. Lo somaqhinga ohlonishwayo emazweni amaningi ase-Afrika ngamagalelo akhe ebholeni uthi selokhu athatha izintambo zokucija iqembu lesizwe iBafana wathola ukugxekwa ngendlela ayekuqa ngayo abadlali, kodwa yena wayeqonda kahle ayekwenza njengoba wayekholela ukuthi abadlali bakhe uma sebethole ukudlala ngokuzethemba bazogila izimanga. I got a lot of critics in South Africa at a certain moment because of the choices I made, but I knew what I was doing. I know the results have to follow. And even with local players now, you see they play on that high level. When they have the confidence, they can do it. Leli qembu lesizwe lakhiwe ngabadlali abaningi abadlala lapha ekhaya, kanti abaningi bancoma ukuzimisela kwabo nokukhombisa ukukhula kweligi yakuleli. iBafana iphinda lokho yakwenza ngo-2019 ukungena esigabeni sama-quarterfinals, manje izobhekana neCape Verde naye emangaze abaningi kulo mqhudelwano. Lo mdlalo wama-quarterfinals ungomgqibelo ngehola leshumi ebusuku.